Mina ngumama wezizwe. Mina ngumama wezizwe. Ikhaya lakho konke okuphefumulayo nikaze nizwe. Ngiyikhaya lothando nomlando odinga ipeni nephepha ukuze niwuzwe. Ngiyikhaya lezilwane nezinganekwane ezidinga uzinze. Uphinde ujule ngokomqondo ngoba ezinye zile kwelamathonga nami ngizithola emsamo nangamaphupho uma bezile. Mina ngumama wezizwe. Ikhaya lamathonga nokuphola ngiyimpica badala uqobo. Bathi ngiyasiphikisa uma ngikhuluma ngothando ngishimile lalela ngiyikhaya lokhokho nabesilisa balifuni nakulibona uqobo. Ngiyikhaya lakho konke okulahliwe nokufihliwe ngikhusele nosekufanele ngumgqomo. Ngiyikhaya lemfundo nokukhula ngiphethe wokuphila umgomo. Ngifumbethe amazwi okuphila esifubeni ngiyalapha ngomlomo. Mina ke kangiyena uJesu ngizochitha impela ngilisana nenzondo. Ngilwa nobuvila nokunganaki kangingene yezono. Mina ngumama wezizwe. Mhla kuzalwa mina ke izazi zasempumalanga kasifikanga. Phela ubukhulu engafika nabo kababukholwanga. Okunye ke lo mzimba engiwubolekile uzalwe manje sebengasekho abakhuluma noSomandla. Ngithe ngizalwa kwakhona izimpawu eziningi zobukhulu ngingaqala kanjani ukubala igama lami ngingalibalanga. Mina ngakhuluma ngisagaqa kwagxathi lokuqala ngingalithathanga. Enganamazwi okuphile bephophomiswe kwempophoma kwasifuba kokumanje kuningi engingakukhulumanga. Ngiyisibane esikhanya ukudlula ilanga. Umdali waqinisekisa inkaba yami wele empumalanga. Mina ngumama wezizwe. Ngiyintombi yomZulu ozandla zakhe zifumbethe ikusasa lakhe uZulu. Ogama lakhe lifakazela ukuthi ungunina wakho konke okuphilayo ngisho nezinyoni zezulu. Onhliziyo emsulwa ngomkhuleko wodwa nje angakukhipha nakolwakho ubhuku. Ondlela yakhe yaniselwa ngezibusiso ngomdala wezinsuku. Obuhle bakhe bungeke bafaniswe nalutho kulezi nsuku. Kanti ubumtoti bezwi lakhe bufana ncamashini nobegubhu. Mina ngumama wezizwe.